ugogo Lindiwe Jileka uthi akanawo amazwi okuchaza inhlekelele emehlele indodakazi yakhe neminyaka 37 nabazukulu abane bafele phambi kwakhe beqitwa udaka. Uthi ngezithuba zawo 11 ebusuku indlu yabo ithelwe phansi udaka obeluhambisana namanzi okwazile ukubaleka kodwa izingane zacindezeleka. Uthi okubhlungu kakhulu ukuthi akazanga ukubasiza kanti usawezwa amaphimbo abo bekhala befuna usizo. Zamazama nje kakhulu ngathi ngizamazama umhlaba kanti futhi bekukudilika kwendlu ngoba ngithema ngivuka lapho ngafica udonga selilwele phewe enkani zabo. Izihlobo zakhe nazo zihlukumezekile. Ngabe sizakele masingathola indawo inkinga angazi ukuthi ngingatholakala laphi noma ikuphi kodwa somewhere else angisaboni la ukuthi sazokhona kule ndawo. Umasipala weTheku usucele umbutho wezempi ukuthi uzosiza. We are still receiving reports that the communication is being done to request SNDF to come in. We are hoping that maybe by end of the day, if that is approved, we'll start seeing them getting into the city to assist us. Undunankulu wesifundazwe uSihleze Kalala uthi uhulumeni wakhe uzosiza. We are with all families that have been affected. We will try to support them through psychosocial support, which requires intense engagement. We will try to support them through material support, which will include areas where they can get shelter. We will provide shelter for them. Abesimo sezulu sebexwese ngokuthi ziseza izimvula kwaZulu-Natal kulezi insuku ezimbalwa ezizayo. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini.